Lento yemvunulo iqale ngake ngayikhuluma lento kodwa abantu ngabona abayithatheli ekhanda. Ngiyabona nje ey'nkundleni zokuxhumana nje uba abantu abaningi belwa ngale ndaba yalabo dada ababili kade bevunuliswe kwabesilisa. Leya nto isuka emuva uma ngabe kusuka umuntu lapha kithi kobantu athathe imvunulo avunulise ngayo mhlampe umngani wakhe omdabu waseNdiya aze amthwese ngisho idlokolo leli elithwalwa ngabanumzane elihloniphekile. Kumanje nje awubheke imvunulo noma ubani uvunula ngengwe afake ney'dladla zesilo, khona sebeze bafaka ngisho iy'mpaphe zegwalagwala. Lo kuthiwa-ke inkosi awumboni mase kunjalo, awumboni. Kodwa ingane esakhasayo kuphela engajabulela lento, noma lokho bekuyigugu kokuba umZulu, lokho okungasesilona manje, kungasesilona ngoba kukhona iqiniso elibuhlungu engizolikhuluma, elibuhlungu iqiniso engizolikhuluma.